Hawu masalwane. Hayi, sebekhona. Ababuyakho masalwane. Angazi kwenze njani lapha yakho. Engathi ngiyeza ngifike ngithi ayibongela kuphela. Uyangizwa ukuthi ngiyeza. Asitheni amen makhona. Asitheni amen makhona. Ngithi mina ngeke ulibone ungaphendukanga. Ngoba ngalelo kulona yigama linesonto nalo. Asitheni amen makhona. Bengenze njani ulibone unjani ungaphendukanga. Izandla abantwana the men of God sebekhona. Sebephumile. Asifuna bezimele lo abasasayiphathe bezaphathe lefuthi. Bezaphambili bezaphambili. Efuthi bezaphambili. Bezaphambili efuthi bezaphambili. Asayele uNkulunkulu izandla. Alright. Abasayele ubaba uzali izandla. Thank you. Hallelujah. Sabona bangena sebekhona. Ngisachitha isikhathi sengiyoba negeza egameni likaKristu Jesu. Thank you. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. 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 Sometimes Jesu. Hallelujah. Deben shouted. Hallelujah. Hallelujah. Pains are rest. Hallelujah. Shailen Mom Linda, Mrs. Linda Rita, all the way from Sierra Leone. The Lord has raised her to give testimony to the church, to give testimony to all those who are looking to go to heaven. And then Shailen places on those food and give Jesus a battle of praise. Simeni ngenyawo zethu. Simeni ngenyawo zethu. Ake siqaleni isivula sibonga uNkulunkulu. Thank Jesus that you are still alive. Ubonga uNkulunkulu ukuthi usaphila. Thank the Lord for you to see another day. Ubonga uNkulunkulu ukuthi ubone olunye usuku. Ngicela nivala amehlo enu-ke siqale sibonge enkosini. Baningi abafile, abanye bayesihogweni, abanye basezulwini. Kodwa uJesu ugcinile kwaze kwabe namhlanje. Ngicela sivule imilomo yethu siqale sibonge. Father, we thank you. Lord, we bless you. We worship you, Jesus. Your name, Jesus, we honor your name. Be exalted, O God. Amen. Amen. And this is your amen. Almighty God, Almighty God, South Africa must praise your name. South Africa must praise.
Lord, we are here for your work. Baba sizele umsebenzi wakho. Jesus, as I declare your message to the church, Nkosi njengoba ngithula umyalezo wakho may ebandleni. your will be done over your children's life in Jesus' Intando yakho name. mayenzeke empilweni We zabantwana pray bakho. that, Lord, may they understand and believe that this is message Khulekela from ukuthi you. baqonde bazi ukuthi umyalezo ovela kuwe. May they change their ways and hold on to your holiness and righteousness. Mabashintshe indlela zabo babambelele emgcweleni nokulunga May their kwakho. eyes be open to the true way today in Jesus' name. Amehlabo mawavulekele iqiniso ngegama Every likaJesu. act of unbelief, oh Lord, we come against it in Jesus' name. Wonke ama-plans omuntu ongakholwa Nkosi zimelana nawo ngegama We likaJesu. pray that, Lord, may they believe that indeed Jesus, you care and love them. Uma sikhulekela ukuthi Nkosi bonke bakholwe ukuthi wena uyabathanda We cover nentando. this time with the blood of Jesus. Siyamisa igazi likaJesu kule ndawo. We pray that, Lord, may your presence be with us now. Sikhulekela ubukhona bakho bube nathi May manje. your angels take charge over this place. Ngelosi zakho mayiphathe kule ndawo. We arrest all the enemy in the name of Jesus. Siyabopha sonke isitha ngegama We likaJesu. thank you, Heavenly Father. Siyabonga uNkulunkulu wethu. You are welcome, Holy Spirit. Siyakwamukela moya engcwele. You are welcome, Holy Spirit. Siyakwamukela moya You engcwele. are welcome, Holy Spirit. Siyakwamukela moya engcwele. Jesus, you are welcome. Jesu wamukelekile. Jesus, you are welcome. Jesu wamukelekile. Thank you, Heavenly Father, Siyabonga Baba for being with us. ngokuba May nathi. your name be glorified. Igama lakho In likhazimuliswe. Jesus' name I pray. Amen. Amen. Bandla lisho amen omkhulu. Please be seated. Ningahlala phansi. We are sorry for being late. Siyaxolisa ngokufika emva kwesikhathi. You know, we are running the crusade in two ways. Niyazi bazalwane simisa imvuselelo eziwu-2 endaweni We ngesikhathi were sonke. expecting on the other side yesterday, so my husband decided I would go and greet there and then come here. Besikade silindeleke kusukela izolo kulenye indawo. So namhlanje umyeni wami uyawacela siqale khona before size la. Without wasting more time, we'll go straight to the testimony. Ngaphandle kokumosha isikhathi sizoya ngqo ebufakazini. Before I go to the testimony, Ngaphambi kokuba ngiye ebufakazini, I want to read a portion of scripture with you. ngithanda ukufunda umbhalo othize kanye nami. Revelation chapter 8, verse 3 to 10. Isambulo chapter 8. I want you to know what the Lord is against in our life. Ngifisa wazi ukuthi inkosi yini emelene nakhe empilweni zethu. Revelation chapter 8, verse 3 to 10. Isambulo chapter 8 verse 10 verse 3 to 10. Yes, 3 to 10. 3 to 10. For what the Lord could not do, Lokho uNkulunkulu ayengakwazanga ukwenza, and that was weak through the flesh. Revelation chapter 8, verse 3 to 10. Romans. ngephutha elikhulu sicela livulwe kwabaseRoma. Nothi isambulo kwabaseRoma chapter 8. For what the Lord could not do, Ngokuba abakwenyama, and that it was weak through the flesh. ngokuba lokho kwehlula umthetho ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama, God sending his own son wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe in the likeness of sinful flesh, ifana nenyama yesono, and for sin, condemning sin in the flesh, nangenxa yesono walahla isono enyameni, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, ukuze umyelo womthetho ukuthina esingahambi ngokwenyama, who walk not after the flesh but after the spirit. esingahambi ngokwenyama kepha ngokukamoya. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, Ngokuba abakwenyama banaka okwenyama, but they that are after the spirit the things of the spirit. nalabo bakamoya banaka okomoya. For to the carnal minded is death, Ngokuba ukunaka okwenyama kungukufa, but to the spiritually minded is life and peace. kepha ukunaka kukamoya kungukuphila. Because the carnal mind is Nokuthula. enmity against God. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. For it is not subject to the law of God. Ngokuba akuthobeli umthetho Neither kaNkulunkulu. indeed can be. Yebo futhi kungekwenza. So then they are in the flesh cannot please God. Abasenyameni abanakumthokozisa But uNkulunkulu. ye are not in the flesh, Kepha nina anisenyameni, but in the spirit. kodwa nikuye umoya. If so be it that the Spirit of God dwell in you. Uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini, Now, if any man has not the Spirit of Christ, kepha umuntu engenayo umoya kaKristu, he is none of his. lowo akasiyo And wakhe. if Christ be in you, Kepha uma uKristu ekini, the body is dead because of sin, umzimba ufile ngenxa but the yesono. Spirit is life because of righteousness. Kepha umoya unguphila ngenxa yokulunga. My name is Mrs. Linda Paul Rica. I'm formerly known as Sister Linda. Ngingunkosikazi
unkosikazi uMrs Linda Rika ngaziwa kakhulu ngoSister Linda. Before I share with you the revelation how it comes about, Ngaphambi kokuba nginamtshele zonke izambulo inkosi eyangitshela zona. I want to give you brief history of my past life. Ngicela uqale ngimchazele kancane ngomlando wempilo ebengiyiphila. I was a sinful Christian. Bengumzalwane oyisoni, I go to church. ngiya ebandleni, I'm a choir in the church. ngiyahlabelela enkonzweni. A big crowd more than this. Ibandla elikhulu kunaleli. In our country, it's one of the biggest church. Ebandleni le endaweni yethu lesihlala khona ezweni lethu kuyibandla elikhulu elaziwayo nje And kakhulu. our pastor is known. Nomfundisi wethu umfundisi owaziwayo endaweni. So, Manje ke my knowledge of eternity, ulwazi lwami lengunaphakade. I believe there is heaven and I believe there is hell. Ngangikholwa ukuthi likhona izulu nesihogo. But the way they describe hell, Kodwa indlela ababechaza ngayo ngesihogo. I don't believe that God would be so wicked to put us in hell and leave us. Ngangayicabangile ukuthi uNkulunkulu angakhohlakala kanjalo aphonsa abantu esihogweni endaweni And they have esabeka. never preached to me about hell in my church. Futhi ke ebandleni lethu abazange bashumayeze kakhulu All ngesihogo. they preach is prosperity and the grace. Yonke into ababeyishumayela indaba yomusa nendaba yokuphumelela. How to prosper, how to get wealth in this world. Ukuthi materialism. uphumelele ube nezinto eziningi zalomhlaba. The pastor have never told me about hell. Umfundisi wengakaze angitshele lutho ngesihogo. I love going to parties. Ngangithanda ukuya emaklabhini kuyophatha. I like looking good, sexy. Ngiyathanda nje ukuthi kumuntu osifazane I ohalelekayo. was bleaching my skin. Ngangijwayele ukufaka ucream ukuthi ngiyigcobe ngishintshe isikhumba. Following the world, the things of the world. Ngangilandela yonke into ekhona ezweni. I was even tattooing my body. As you see, this is tattoo, permanent tattoo. Mangibheka nje ngangenza ama-tattoo emzimbeni wami. Yabona nje ngibheka la ama-tattoo lawa apha emanade As angenakusuka. I told you yesterday that we are three, we are orphans. Njengoba ngangiyintshela ke nje sasibathatha ekhaya lethu asinabazali. I have to take care of my younger ones. I have to take care of myself. Fune ngiyinakekele mina bese nginakekele odadewethu labancane nami. Nobody to help us. Engekho umuntu ozosisiza. I decided to date men, Ngathanda ukuthi avele ngijole namadoda. including married men. Nabantu abashadile futhi kwesinye I isikhathi. live a life to satisfy my flesh. Ngangiphilela nje impilo ukuthi nganelisa inyama yami. I don't care what the Bible says because they don't preach too much about sin in our church. Nganginganandaba kakhulu nokuthi eBhayibhelini bathini ngoba vele kwangashunyayelwa kangako mayelana I nesono. always believe that there is grace. Ngangikholelwa kakhulu ukuthi kunomusa nje. God, no, I don't want to live this life, but nobody, I don't have a husband and I have to feed, I have to pay my college fee, I have to help my younger ones, so obviously I just have to sleep with them. Inkosi yayazi ukuthi le mpilo angithanda ukuyiphila kodwa manje ngizokwenza njani? Fune nginakekele odadewethu abancane, fune ngikhokhele isikole, fune nginakekele umndeni ngondle wonke umuntu. Manje ngaqhubeka I ngayiphila. was dressing naked dressing like wearing short things, you see your breast, your leg, all these things. Ngangigqoka izinto ezimfishane, ngigqoka nje izinto eziveza umzimba, ngiveza amabele ami, ngiveza amathanga, izinto ezimfishane nje lezi abantu abayigqokayo. I used to barb my hair like a man, I used to tint my hair, put weave on, all these things. Ngangigunda kamakhathi lawa aqondisa ikhanda, inwele zami isala phezulu njengendoda, ngizenze nje ikhanda lami ngithanda ukwenza ama I hairstyle. smoke cigarette, drink alcohol. Ngangibhema ugwayi futhi ngiphuza notshwala. Just to feed the worldliness, to show that we too we are in the world. Ngangenzela nje ukuthi ngamkeleke nami ezweni, ikhombisa ukuthi nami ngisekhona emhlabeni. And you know, this is the life today many sisters and many brothers are living to show that they too they are moving with the world. Lena-ke impilo engiyichazile impilo yabanye abazalwane futhi abakhona la abayiphilayo namanje. I don't believe all these things matter to God. Ngangayikholelwa kulezi zinto ziyinkinga ngako I was uNkulunkulu. just taking it as my life. Ngangithi hayibophela impilo yami. What that matters to God is the heart. Into ebalulekile uNkulunkulu inhliziyo. As they used to tell us that don't lie, don't do this. Njengoba sitshela ukuthi ungaqamba manje ungenzi lokho ngicabanga ngendaba yenhliziyo. So I have a sister called Sister Finda. The young Manje woman nodadewethu igama lakhe nguFinda. came to know a church called Watchman Catholic Church. Unebandla-ke alaziyo okuthiwa i-Watchman Catholic Church. It's a born again church like what we are preaching now, they are preaching it. Liyibandla-ke leli esindisiwe leli esishumayelayo manje liyibandla elishumayelayo And I nayo. have one of my elder brother from Deeper Life Church. Bese ngiba nomunye kumfowethu nje okhonza ibandla lethiwa i-Deeper Life. The church my husband came from. Ibandla ukuthi umyeni wami engishade naye uphuma They kulona. preach the total gospel, the true message. Bashumayela ivangeli eliphelele umyalezo kuyona wona. So one day my younger sister Finda Ngelinye ilanga udadewethu omncane kuFinda came to me and was telling me about the word of God. wabuye weza kumina ozongitshela ngezwi likaNkulunkulu. She said that I know you love God, Linda. Wathi lalela mdadewethu Linda ngiyazi uyamthanda uNkulunkulu. Because you will see how we're desperate to go to church, how we go for choir Ngoba practice. wayeyibona indlela engangiyimisela ngama kuyo enkonzweni nokuhlanganyela amakuhlatshelelwa yonke lona. I'll be selling property to sow seed, to pay tithe, to do all this. Kwesinye isikhathi ngidayisa iy'mpahla zami ukuze ngikwazi ukutshala imali ebandleni nginikele ngikhokhe kweshumi yonke I'll be lona. buying gifts for pastors, living the life I want to live. Ngelinye ilanga ngiphinde ngithathe imali yami ngiyothenga izipho ngithengela abafundisi ngizama How my ukusiza. life was attached to anointing
want to do, I will anoint myself before going out. noma yini ke futhi engangenza empilweni yami impilo yami yayincike kakhulu kwi-anointing oil noma yini engiyenzayo ngigcoba ngala So my mafutha sister called me and tell me that, Linda, you are wasting your time. udadewethu wangibiza-ke wathi mdadewethu Linda umosha ixesha lakho Even the way you have dressed, I've condemned you. nandlela ogqoke ngayo nje usulahlekile Everything about your body is fake. yonke into egqokile emzimbeni yakho yamanga You are not proud of the way God make you. awuthokozile ngale ndlela unkulunkulu akwenze You ngayo put on false eyelash, false hair, lipstick, you tattoo your face, your body. ugcoba amashiya lawa afaka iy'nkophe zamahhala ufaka izinto ey'gcotshwa emlimeni yonke into yamanga You wear the dress you used to wear to party, short skirt, and stand in the public and be praising God. ugqoka lezi ngubo ey'gqokayo kade usemaphathini laphayana uphinde uyoma phambi kwabantu bonkulunkulu ngazo You make men lost at you, at your shape, all these things. You don't know that you are sinning against God. wenza abantu bakuhalela amadoda libe lekuhalela ubone ukuthi uyona nkulunkulu ngalokho But because it was my younger sister, I did not listen to what she was saying. ngenxa yokuthi kwakudadewethu omncane kunami azange ilalela I yeyisho said, then why did my pastor did not preach it? ngathi yindawo umfundisi wami engayisho ngoma ukuthi Then iqiniso why did my pastor did not tell me that these things is a sin? yindawo umfundisi wami engasho ukuthi lezi zinto ziyisona And my pastor is doing signs and wonders. futhi umfundisi wethu kuwe nomangaliso emkhulu And he's calling the name of Jesus. futhi naye ubiza igama I likajesu said, what did he even know, said you're a small girl? wena wazini wavele intombazane encanyana nje Because she was dressing the way I'm dressing now. wegqoka ngale ndlela engigqoke ngayo-ke So manje I yena always look at her. I told her that you want me to look old. ngambheka ngathi lalela ufuna ngibuye ngimdala njenganawe Who is a man that will marry me without me? bani umuntu ozoshada mina uma sengigqoke ingubo ezindanje Without showing my figure. ngingavezanga nje ifiga yami kancane I was telling her that. ngamtshela lokho So she was just praying, God, open the eyes of my sister. wakhuleka nje inkosi vula amehlo adadewethu She was crying and said, Linda, what shall it profit the man? All these riches you want. You want to look good, you want to dress this, you want married, you want this. Will you die? When you die, will you carry it? I was angry with her. wayedineka kakhulu keshumayela ekhala elila ethi kumina kuyokusiza ngani ukuzuza izwe lonke ufuna ukuqoqa imali ufuna ukuwina ingcebo ufuna ukwenza yonke lento ufuna umshado mhlazane ushone lezi zinto uyiqoqela bani ngamdinelwa-ke And the friends I was working up to 20-something friends in the college. nginabangani bami-ke lapha ekolishi lapha esifunda khona babe u-20 noma ngaphezulu I was the leader. imina engangumholi And wabo you know what that means? To be a leader with other ladies that dress, you must dress. uyazi-ke nawe uma umholi wabantu besifazane kufuneka uma begqoka nje balandele wena So we do all kind of life, go to the party, sihambe-ke dating, siyojosa smoking. semaphathini sijole namadoda sibhema When I go to church, they pray, they anoint us, they give us grace, we go and live our life. masihambe senkonzweni basigcobe ngamafutha basithandazele basiphe umusa sibuyele sekhona Younger sister and my elder brother will be keeping telling me that this life you are living will not carry you nowhere. ngenkathi umfowethu omdala nodadewethu-ke engitshela omncane ukuthi lezi zinto engiyiphila noma le ndlela engiphila ngayo akuseyiyo ngengikwazi But I ukuphumelela thought that is their own touch doctrine. ngathi mina lale lento enikhulumayo yokugqoka kanje eyasebandleni leni So angiyona I yonke rejected it for long, for years. And ngayinqaba-ke le nto nje iminyaka eminingi ngayinqaba ngayichitha so one day, ngelinye ilanga Finda gets in contact with Holiness Revival Movement. ngelinye ilanga ufinda-ke wajoyina i-Holiness Revival Movement She has a dream of the rapture. waba nephupho lokuhlwithwa kwebandla Many people live after the rapture. abantu abaningi emva kokuhlwithwa kwebandla If you go to the YouTube, you will see her message there, my younger sister. uma ngase uhambe nje ye ku-YouTube uzokwazi ukuyithola lo myalezo In the morning, she was shaking ekuseni-ke wayesaba kakhulu and was explaining to me that I saw the rapture. ethi kumina-ke ngikubonile ukuhlwithwa kwebandla noma ukubuya kwenkosi ujesu But all what she was saying was not interesting me. kodwa kongaye kusho ngingendaba I said, since they said the Lord is coming, leave me alone. ngathi mina lebelethi inkosi iyabuyile inkosi awungekho So she gets in contact with one pastor, waxhumana nomfundisi othize and the pastor invited her to Nigeria. lo mfundisi wayesemmemela enigeria That this message my sister got through the revelation is very good for young ones to listen. wathi le myalezo otholile muhle kakhulu ngisho nabasha So bangawulalela she told me that you want to go to Nigeria for a conference. wayesethi kufuna ukuya enigeria ehambele I i-conference told her that you will not go to Nigeria ngathi mina awuyike lapho because the name of Nigeria is not good ngoba indaba yasenigeria nje in ayiyondaba our country. la ezweni lethu But she eyed and then left with the pastor. kodwa-ke emva kwalokho yena waqhubeka nomfundisi So bahamba when we know that she has gone to Nigeria, mase sitholile ukuthi uhambele I enigeria was very angry with her. ngadinwa kakhulu So when she returned back, mayebuye she came with CDs, books of Pastor Rika. wabuya ney'ncwadi zikamfundisi urika nama-DVD And one of our brother Sambo, nomunye kumfundisi okuyi-movement ekuthiwa uMichael Sambo that he got his own revelation in
2011 or 2009. Loyo wathathwa inkosi wanikezwa isambulo ngonyaka ka2009. So my younger sister was happy to get the message. Udadewethu omncane wajabula kakhulu ukuthola lemiyalezo. So when she returned back, she was telling me that I've been telling you. Wayesebuya ke kumele sekubalela bengikutshelile. Listen to this message. Lalela lemiyalezo ke So I manje. said, brief me, what is it? Wathi nathi ngitshela kancane ikhuluma So ngani. when she started telling me, condemning my dressing, I Waqale ngitshela manje lahla ingubo zami ingubo zami ayifanele. was angry with her. Saqabana futhi. I told her never to play this CD in my house. Angaphindi ungadlalele endlini lento. Don't you ever condemn my dressing. Manje lingikhuluma ingubo zami. Don't tell me that I'm going to hell. Ungangitshela ukuthi ngesihogweni. No matter how I live my life, Noma ngaphila kanjani impilo yami. you are not the one that died for me. Awuwena wake wafa So wangifeza. she saw that I was very serious. Wabona ukuthi ngisigabene So ngempela. what she decided to go for prayer. Wahamba kwahambela But umkhuleko. this thing keep on telling me in my heart that this my sister is telling me is fearful because it will tell me about hell. Lento ke manje enhlizweni yami lengitshela lento ayishoyo kumele ngisabe kakhulu ngoba ukhuluma So ngesihogo. I went to my pastor. Ngase ngiye kumfundisi I wami. told asked my pastor. Ngabuza umfundisi wami. I said my sister is telling me about hell. Ngathi udadewethu ukhuluma ngesihogo. And he's saying the way I'm dressing is not good. Uthi nalendlela engqonga ayikho That yini. the Bible condemn it. Uthi iBhayibheli liyayilahle. Pastor, I don't know the Bible. Angilazi iBhayibheli mfundisi. Please tell me if it's true. Awungitshele makuyiqiniso. The pastor says it's a lie. Wathi umfundisi amanga lawo. Don't listen to her. Ungaloyi ukukhathala ulalela la. Wash her. Wayesebemhlukumezile That umqondo nje. Christ has died for all. uJesu wafela wonke umuntu. The grace is there. Umusa ukhona lapho. So she called me and put me down. So wangibiza wangihlalisa phansi. And then he lay hands on me and prayed for me. Wase yangikhulekela. So when I returned home, Mangibuyele ekhaya. I told my sister Ngatshela dadewethu. that these things they have told you is a lie. Kulezi zinto abakutshela zona lapho uma khona Don't zamanga. you ever mention hell in my house. Ungalingi uyimention la Or endlini never lapho. condemn my dress. Futhi ungalokhuluma ngogqoka kwami. What is my reborn, my trousers have to do with the work of God? Manje ukuchuma kwami inwele namabhuluku amahlangana noNkulunkulu. So before she left my presence, Ngaphambi kokuthi asuke phambi kwami. she said, God, open my sister eyes so that I will not die. Wavele wathi nje uNkulunkulu wamvula amehlo dadewethu angafeli engazini. My life is sometimes I will leave the house and go and stay with friends, live life. Kwesinye isikhathi indlela engiphila ngayo vele ngihambe ngekubanga noma ngihlale nabo. So I was staying with one of my friends, my female friend. Ngelilanga udade umngane wesifazane ngihlezi naye. I called my younger brother to bring me clothes over there. Ngafonela umfowethu omncane ukuthi angilethele ingubo ngoba So ngihlezi naye. when my brother picked the phone, Ngenkathi umfowethu kethatha ubamba ucingo. he told me that one of the boys in the area has died. Wangitshela ukuthi omunye wabafana lapha endaweni engimaziyo useshonile. I was afraid. Ngavele ngasaba ke I manje. said, when? Ngathi nini? She said they just told them yesterday. Wathi bamtshele nje izolo. That was early February 2013. Beku February 2013. And this boy is a boy that you know when you are staying in the area with bad boys, all these wayward boys, you sit in the area be smoking, juicing, drinking rum. Futhi lo mfana ke lo umfana usendaweni owaziwayo uma umazi nje uyabhema wenze yonke into leyo sesenza lezo zinto lezo nezenzayo umfana esihlanganyela nazo ebini. So when I asked my younger brother, Mangibuza kumfethu omncane what's the time for the burial service? ukuthi uzongcwatshwa nini. He told me Wangitshela that they say it's the 13th of February. ukuthi uzongcwatshwa ngo-13 So February. I decided to attend the burial service. Ngase ngiya emgcwabeni ke When nami. I attended the service, Mangiye emgcwabeni I came late. ngafika sedlula I was isikhathi. sitting back of the church, Ngangihlezi ngemuva nje and ebandleni. the corpse was in front of the church like this. Nesidumbu ke sasiphambili And ebandleni. one of a renowned pastor too in Sierra Leone. Omunye kwabafundisi osesebenza kabi noma odelile ebandleni And lakhe. the pastor was saying on top of the disease Wathi lo mfundisi phezu kwalo muntu oshonile. that this boy is a good boy, is an obedient boy. Wathi lo mfana umfana olalelayo umfana And the omuhle. Spirit of God is telling him that this boy has made it to heaven. Umoya kaNkulunkulu uyamtshela ukuthi lo mfana usengenile ezulwini. But me that I'm sitting back of the church, Ngenkathi ngihlezi ngemuva lapha ebandleni, I know the life this boy is living. ngangiyazi impilo ebiphilwe lo mfana. So I told myself, Ngase ngithe enhlizweni yami. I told my younger sister Pinda was sitting close to me. Ngatshela nodadewethu obehlezi eduze kwami. I said, do you hear Yes. that this life we are living doesn't matter to God? Ukuthi le mpilo esiphila yayiyona inkinga This kaNkulunkulu. brother that is smoking, we know he changed. Ube lo mfana kade ebhema futhi nendlela ebeyiphilwe Every yayazi. day you see out seeing him with new girls. Nsuku zonke simbona nentombi entsha. If this pastor say God has speak to him that because when he Uma lo mfundisi ethi lo uNkulunkulu usekhulume naye ukuthi lo mfana usezulwini. because we believe pastors in Sierra Leone. Ngoba siyabakholelwa ngabafundisi When esibeleni. they say the voice, we believe that is God. Mayethi nje iphimbo sivele I sikhona said, if uNkulunkulu. this pastor now say that the voice has told him that his brother is in heaven, Uma ke lo mfundisi ethi iphimbo limtshela ukuthi lo mfana usesezulwini. with all the sinful life, Nayo yonke into ade yenza. then me too, I'm going to heaven. Nami ngiya ezulwini. So why are you people condemning me? Pho indaba lo lingihlukumeza. And then my younger sister turned and watched me like this. Wavele wangibheka nje I said, udadewethu it's wangashona. God's sorry for you. Wathi nje
You don't even know what you are doing. awazi lutho uthi wenzani. So as I was feeling comfortable in that preaching, Ngenkathi ngikhululeka ke ngalowo mshumayelo pastor continued preaching. waqhubeka ukufundisa ushumayelo And then I heard a voice, lapho ngase ngizizwi loud and clear, elikhulu futhi ngalizwa kahle as if somebody was sitting back on me kungathi ngumuntu nje semva kwami and told me lathi that you are next to die. uyalandela wena olandela uzofa I turned right, I turned left. ngalaza ngala ngapha The voice continued again, imphimbo laphinda that futhi you are next to die. wena ozolandela I uzofa tapped my younger sister finger. ngathinta udadewethu I omncane said, are you here? Something is telling me I'm next ngathi to die. uyalizwa leli phimbo konke ethi ngizofa nami So my younger sister thought I'm just joking. kodwa ocathi ngiyadlala Because she don't like the way I dress. ngoba vele akayithandi nendlela engigqoka ngayo Because the way sometimes I dress, she's still embarrassed. hayi nendlela ebengigqoka ngayo nami So she uyihlazise just, ngempela after service, we talk about that. ngemva kwaloko sesikhuluma ngaloo nto vele I was sitting there, but I was hearing the voice after some seconds. ngihlezi lapha nje imizuzu nomzuzu leli phimbo And I start liyafika to feel feverish, as if I'm feeling malaria. ngaqala ngeze ngathi khona umkhuhlane ongihlaselayo khona So lapha after the service, they said they should carry the boy to the cemetery. emva kwenkonzo kwathi afuna ukuthathwa lo mfana kiwe naye lapha I was emangcwabeni not able to go again angibangi sakwazi ukuya lapha because this voice confused my whole day. ngoba leli phimbo langiqaka engqondweni yami I thought I was losing my mind. ngangithi ngilahlekelwe umqondo So when my younger sister came back from the burial, udadewethu omncane mebuya lapha emangcwabeni she said, "Why are you sitting so sad?" wathi indaba ujabhile hlezi I wena said, "You people don't believe what I'm saying. I say something, you will be speaking to me that." ngithi mina nina abantu anizwa lento engizwa nikhona into engizwa lento liyakhuluma nami So ngaphakathi my younger sister said, "Okay, let's go home." wathi asigodukele So when we went home, sagoduka I went to my room straight. ngase ngendlini yami nje I straight was lying on the bed. ngilele ke embhedeni I was afraid ngangisaba because nobody wants to hear about death. akekho umuntu ofuna ukwazi ukuzwa ngokufa If you go to the hospital, the doctor say, "No way, you just be thinking the death." uyazi nje ukuthi uma uye esibhedlela afika udokotela hayi kuyabheda la kwena uvele uqale manje usaba This voice will be telling me. manje liphimbo lithi kimi And when I will ask my sister, those that are around me, they say they don't hear. mangitshela mnguzo odadewethu nabantu abaseduze kwami bathi abazi lutho abalizwa I will futhi try to sleep to forget about the voice. ngizama ukulala ngithi ngizama ukukhohlwa leli phimbo The voice will come again, libuye futhi loud and clear. likhuluma kakhulu ngokucacileyo So I thought it was the devil. ngaze ngathi usathane So I mhlawumbe called my younger sister. ngabiza udadewethu omncane I said, "Please pray for me." ngicela sikhuleke She ngikhulekele prayed for me. wangikhulekele I said, "Sleep." wathi lala So I slept. ngalala nje February 14, ngofebruwari mhla 14 as many people know Valentine Day, abantu abaningi bayazi we ivalentine used to make chilling party, all these things. senze zonke lezi zinto lezokucelebrate lolu So lwanga my best friend called me and said, "Please come around. I'm doing party, man." omunye umngane wami omkhulu wangibiza wathi lele konke engiyenzayo woza sihlanganyele So the way he had me over the phone, I was very dull ngendlela angizwa ngayo efonini wabona ukuthi ngiphansi because I'm a lovely person. When he say party life, I will shout, I will scream, I will make. ngoba ngumuntu nje oyithandayo lezi zinto le mayithi nje nawe ukujabula ngivele ngimemeze ngijabule So she asked me, say, "Why are you sad? Why are you talking so dull?" wathi pho indaba uphansi inejabhisile I said, "My sister, since I attended that burial yesterday, something is telling me I'm next to that. I don't know why." ngathi ke dadewethu selongihambeli lo yamngcwaba izolo kunento engitshela ukuthi ngiyalandela mina olandela uzofa So my ngiyangazi friend said, "Come over. wathi udade umngane wami woza bo There is many alcohol here, buningi utshwala obulayo cigarettes, all these things. ubhema ogwayi yonke into After you have taken 2 bottles of whiskey, waphuza nje amawhisky amabili mix all the wine, all these things together, uwaxubanise wonke amawayini the voice will just disappear." lelo phimbo loyithulela So I said, "It's a good idea." ngathi mina awu iqhinga elihle lelo So when I go, I will drink well, so I will not hear. ngathi uma ngiya lapho ngizophuza impela ngaphinde So ngizwe I wake lelizwi up and take my bath. hayi ngavuka ngathatha iy'mpahla zami Dress, I hurry to go to. ngagqoka ngahamba I met them there. They were party dancing. ngahlangana nabo laba bedansa So beyidumisa my friend bring a bottle to me. waletha nje ibhodlela straight Then he said, "Drink." wathi phuza khohle I think ukuphila that you are young. uzofelana omncane As he was pouring the wine in the glass, ngenkathi sengithelele iwayini eglasini this time, ngaleli isikhathi when the voice speak to me, ngenkathi iphimbo likhuluma nami as if I have nervous system, kwangathi nje ngingaba namandla my hand okukhuluma was shaking. inhliziyo yami I yanyakaziswa had to drop the cup. ngayiwisa phansi I told inkomishi my friend, I said, "This thing is too much. ngathi ngeke lento inkulu kabi I ngeke don't know what is going on." angazi kwenzakalani They were looking at me, say, "What is wrong with bathi you?" kwenzakalani kwena I have to leave the house. ngabashiya endlini yabo I take a machine to my own house. ngathatha-ke indlela ehambayo So when my esendlini younger yami sister saw me coming, mabengibona-ke futhi sengibuya she lapha was ekhaya surprised because that is not my time if I leave the house. kwamangala ngoba phela kusona isikhathi engijwayele ukubuya ngaso uma ngihambile Leader is back up. kodwa yebo ubuyile lo kwenze njani
So I was begging, I was crying for her. Manje ngase ngikhala ngimncenga. Because I believe her Christianity truly. Ngikholelwa ukukholwa kwakho ukuthi You kuyaphila. don't see her boyfriend, she don't have time for all those things. Zonke lezi zinto zomjolo ngihlangana nazo. So I know that this person has given all his life to Christ, God will answer her. Ngathi ngeke mase kubhede umuntu ongakhulekela kuphendule yilo. So I beg her, say, Finda, please pray for me. Ngamncenga ngathi ngicela ungikhulekele. Please pray for me. Ngicela ungikhulekele. This voice is getting me off my mind. Leli phimbo liyaqhubeka manje So the way she liyangisanganisa. was seeing me crying, Ngikasebona ngikhala. she know that this thing is serious. Wabona isiqhale into So ngempela she pray for me. Wangikhulekela And ungikhulekela. then later I said, prepare food, I'm feeling hungry. Ngemva kwesikhathi ke sengenzela After ukudla she ngilambile. prepared the food, I don't even know if I was sleeping. Ngaphambi kokuthi ngikubone ukudla ke ngabona sengilele On futhi. the 15th of February, Ngomhla ka-15 kuFebruary 6 in the morning, early in the morning. ngo-6 ekuseni kakhulu. What wake me up, I don't know. Into eyangivusa ngaso. When I wake up like this, Mangivuka nje I start feeling as if in the spirit they are using knife to cut my throat. ngezwe ngathi nje kumoya nje khona abantu abasebenzisa ummese ukungqamula I umqopho. shouted my younger sister in our own room. Ngamemeza udadewethu okwelinye ikamelo I said, lakhe. Finda, please come. Ngathi Finda woza. She run into my room. Wagijima eze kameleni What lami. is the problem? Wathi inkinga. I said, pray for me. Ngathi The ngikhulekele. way I'm feeling. Indlela Please engiyiyona. pray for me, I'm dying. Cela ungikhulekele Finda, ngiyafa. pray for me. Ngikhulekele. My other hand was in my neck. Isandla sami And I esinye was stretching sasemqaleni the wami. other hand to her. Esinye isandla ngisikhiphele You kuyo. don't know I'm feeling painful. Ngathi awuyizwa into engizwa yobuhlungu lana. Then she's okay, leave the bed, calm down. Wathi suka embhedeni wazihlale When phansi. I stood up on my feet, Mangisukuma ngenyawo zami. that is the time I know that there is no life on my feet. Ngabona lapho ukuthi akusekho kuphila ey'nyaweni zami. As if I just have a leprosy all of a sudden. Kwangathi nje nginoqhoko esithubeni. I felt no life on my feet. Sekungekho kuphila ey'nyaweni I zami. almost fell down. Ngavele ngawa. She tried to raise me up. Wazama I ukungisukumisa. was weak like this. Ngangakwazi ngisho ukuma What is ngey'nyawo. going on? Bathini inkinga I yakho? called my younger brother. Wabiza umfowethu And nomncane. then she started seeing me pulling flush in my mouth. Wabona ke manje ngikhipha ukudla emehlweni ami namehlo ami ephumela ngaphandle. So she was panic. Manje wayeseqale She shawuva. called my younger brother. Wabiza udadewethu He said, umfowethu "Sir, omncane. bring water, bring water." Wathi lethana amanzi lethana My amanzi. younger brother ran from his own place. Wafika kumfowethu omncane I naye. washed with the water. Wangithela I ngamanzi. said, see the way Linda is doing. Wathi buku nje ulinde My uthini. younger brother started pouring the water on me. Walibele bethela amanzi ke When phezu they were kwami. pouring the water on me, Kodwa ngithi bethela amanzi I mina. was still pulling my tongue. Ngangisabamba umqoqoqo wami. Crying, telling them, help me, I'm dying. Ngithi ngisizeni ngiyafa. People are watching me, I'm dying. Labantu bangibheka kodwa ngiyafa. So she was saying that, let's pray. Ngekathetha sikhuleke. So later she took the phone Ngemva kwesikhathi wathatha ucingo. and called my friend, Bafonela abangani two bami. of our family friends. Abanye nabangani bomndeni. And then they rushed to the house. Bafika ke They endlini. said, please come, because one of them have a vehicle. Ngoba omunye wabo unemoto A wasifika. few people come, please. Bafika come, ke beze please. ngokusheshsha. So they rushed into the house. Mabefika endlini They saw me lying down. bangibona ngilele I phansi. was fully flushed. Ngangikhipha amagwebu nje. And then they were asking me, what is wrong? Bathi kwenzakalani la? Finda said she just called me and said she's feeling. Wathi lo umtshelile njalo ukuthi nje manje So they azizwa start kahle praying, usiya. they start praying. Baqala ke manje baqhuleka. Finda was praying, speaking tongues. Usister Finda wekhuleka ekhuluma ngelimi. As if I was in hell already because the place was very hot. Ngendlela engazuthi nganisesogweni ngoba leso mzuzu ngoba indlela indlu yayishisa But the ngayo. place was very cold. Futhi kwesikhathi indlu vele indawo le yayishisa ebanda kakhulu. But me, I was sweating. Kodwa mina ngangijuluke kuyona leyo ndawo ebandayo ukushisela. Why them? They are feeling cold, dress code. Bona begqoka amajazi beshisa bebandwa amakhaza. I was creeping going to the bathroom. Mina ngangihamba ngamadolo ngiye bathroom. My stomach would do as if I want to use the toilet. Kuba ngathi sisami nje sengiphethe ngikhisa When ngikhipha. I creep to the toilet, nothing will come out. Mangifika ngihlala lapha kuyitoilet bese ngingaphumi lutho. I was just feeling confused. Ngiqakekile nje. So Finda said, Linda, stop this moving. Wathi ke uFinda lalela musulomnyakazi. Come. Was. She sat down on the center of the paddle. Wahlala ke eduze kwethawula nje. The way she was seeing me weak. Indlela engibona ukuthi ngiphelelwe ngayo amandla. And the way I was breathing was warm. Indlela ngiphefumula ngayo nje And after a kwakuganye. time, I will breathe again. Ngiphinde emva kwesikhathi eside ngiphefumule kanye As futhi. if a spirit told her that something is going to happen. Kwangazi ukuthi umoya usumtshelile ukuthi konke ezokwenzeka. So she told me Wangitshela wathi that, Linda, let me lead you to Christ. wathi ngicela sivume uJesu manje. My eyes was dim. Amehlo ami ayivulekile. Everybody was standing there. Bonke abantu babemile One la. of the people that she called, Omunye wabantu ayembizile. my past boyfriend, was standing there. Wawumuntu sasijola naye eqaleni. They cannot do anything, was watching me like this. Wayengibhekile nje lo mfana sasijola naye engangisizi And naye then my lutho. sister held my hand like this. Udadewethu wabamba isandla I sami. said, Linda, repeat after me, please. Wathi ngicela uphinde lamazwi emva kwami lo She mkhuleko. said, the Lord Jesus. Wathi ithi Nkosi uJesu. My people, I'm telling you, Bazalwane ngiyanitshela. now you have the energy to renounce Satan. Njengamanje usenamandla okumxosha uSathane. There will be a time
khona isikhathi when the Lord wants to take your life, uJesu uNkulunkulu efuna ukuthatha impilo yakho no strength in you. akusekho mandla That's why the kuwe. Bible is telling us Ingakho iBhayibheli isitshela ukuthi we should be get prepared at any time. ukuthi funeka siyilungiselele ngaso sonke isikhathi. Anywhere death meets you, Noma ikuphi la uhlangana khona nokufa. it's not that time you know that you are going to die, you say, let me give my life to Christ. Akusona leso sikhathi uzoyitshela uzofa manje bese ulungiselele When impilo my yakho sister was kuJesu. telling me, say Jesus, Engathi udadewethu ethi Jesu my mouth was heavy, umlomo wami wawusinda ngingakwazi. as if I'm learning to talk, Kuba ngathi mangifunda as ukukhuluma. if they put container on my lips. Kungathi bafaka icontainer emlonyeni wami. I was doing like this. Ngangithi ngingakwazi She ukusho. was squeezing this my mouth, Ezama ukubamba ngenkani umlomo. shaking it, and it was. Engiyakazisa ethi vuma. Linda, please, say, Ethi zama. please, Linda, don't give up. Zama ungalahli ithemba. I beg you, please, Pastor. Ngiyakuncenga vuma She uJesu. was shaking me. Engiyakazisa. The life was leaving me like. Kodwa ukuphila kwasephuma She said, kimi. oh, somebody help me. Bathi bazalwane ngoba khona ungisizayo. Friend was standing there, don't know what. Umngane wami wekhona lapha engakwazi Everybody ukusisiza. was panicking. Wonke umuntu wayetatazela nje. The sudden thing, what is going on? Bethi kwenzakalani? They just had me take a deep breath. Bangisiza nje ngakwazi ukudonsa umoya. Bangizwa ngidonsa umoya. I started bringing the breath down. Ngase ngiyawukhipha And futhi. my eye was dimming. Namehla amaye I bamnyama. don't know anything again. Nangabisazi lutho emva kwalokho. All what I saw now, Konke ngase ngikubona manje. I saw myself in a different place. Ngazibona ngazithola ngikwenye indawo. With plenty of people. Nabantu abayinqwaba. These people, they are walking. Labantu bayahamba. Both black and white, different races. Abelungu abamhlophe abamnyama. As we were walking, Njoba sihamba la, I was asking myself, ngangibuza umbuzo. where am I? Ngikuphi? I was in my house. Kanti ngisendlini yami I nje. don't know this place. Angiyazi le ndawo. Who are these people? Obani labantu? I know they are human beings. Ngiyabazi ukuba abantu. But we don't have white people like this in our country. Kodwa asibekho asinabo abelungu abaningi ezweni And lethu. you see different races. Futhi ubona bonke inhlobo yamuntu. And the place was very quiet and lonely. Nale ndawo yayithulekile engekho khulumisana nomunye. So I said, oh, what is going on? Ngathi nokwenzakalani? I started following the queue. Nami ngaqala ngahamba join ulayini. As we were going, Njoba sihamba, njoba sihamba. I started feeling heat. Ngaqala ngezwe ukushisa. Where this heat is coming from? Ngathi lokushisa kuvelaphi? As if you are standing by an ovary. Engathi sondele kakhulu kovini. As we get closer, Njoba sondele, the heat gets increased. lokushisa kuyanyuka. I said, no, I can't. Ngathi mina ngisakwazi ukuqhubeka.